Sanibonani babukeli emakhaya, umprofeti lo wabantu udokotela uDr X ogcotshwe ngokamoya, ongazange agcotshwe ngokwenyama, owabusiswa eNazaretha, inkosi uthingo lenkosazana lwambeka isandla ikhanda. Angikhohliwe ikhala likamoya. Abantu abaningi banedwe ukubusiseka bese bekhohlwa amakhaya, kanti ikhaya umsamo wakho. Ngithi abantu abangakhohlwa imsamo. Please ngicela bonke abantu nabasenqabeni, bonke abantu nje nabahamba la ekhaya bangakhohlwa ukuthi baqhamukaphi. Umuntu once wakhohlwa ukuthi uvelaphi, awazi lapha oyakhona ngoba siyahamba kulomhlaba. Ngithi ke bonke abantu mabangakhohlwa imsamo yabo. Ngicela ukuthi noma umndeni wakho ungafuna ukuhlangana, kodwa wena zama uhluleke uzamele ukuhlanganisa umndeni. Abangasekho bayabona, singakhohlwa lokho, uyobusiswa ekuvukeni kwakho nasekungeneni yakho. Nasi isimemezelo esiphuthumayo babukele emakhaya, kudala abantu bekhala lapho eDurban kakhulu. Sanibonani Durban, sanibonani Durban. Nasi isimemezelo esiphuthumayo. Umprofeti usefikile, umprofeti wabantu, umprofeti osebenza ngobizo. Zonke lezi ndawo engizoyibiza umprofeti uzawuhambela kuzo. Durban ngolesithathu lona lolu ioffice lizobe selisebenza lapho. Kunomuntu engimbekile engizom-anointa ngamafutha ukuthi mawufika uzolanda insebenzo kamprofeti, afike akubeke akuthele amafutha ekhanda uthole insebenzo yakho. Ngithi zavuleka izinto, zaqaqeka izinto zakho. Zobe zikhona ke zonke izinsebenzo. Abantu baseThekwini zonke indawo engizoyihambela kunensebenzo entsha ekhona engiyenzile enamandla kakhulu, ekhulekelwe ngamandla amakhulu. Ngithi 2025 owakho. Ungakhohlwa ukuthi abantu bayahamba, abantu bayashadisana nezinto zobumnyama. Zonke lezi inkonzo engizobe ngihambela kuzo, inkonzo yokubhidlizwa kwemsamo yobumnyama. Ungakhohlwa ukuthi kunabantu njengamanje into zabo zimnyama, bashadisiwe abanye kumnyama, abalali. Kunezinto ezigijima ekhaya egcekeni, kunezinto kuqhuma othayela, kunamagundwane ehla enyuka, ubathe uyazama, hayi kanti sekukhona imsamo yabathakathi. Ngithi inkonzo yokubhidlizwa kwemsamo yabathakathi. Ngithi wonke umuntu angaphuthelwa kuzo zonke inkonzo engizobe ngihamba, ngizobe ngithandazela, ngifuna uphathe umhlabathi zonke lezi inkonzo. Uphathe umhlabathi, uphathe umquba weinkomo zakho, zonke inkonzo, uphathe ingane yakho egulayo. Ngithi wena ophuza utshwala nengane njengamanje, bonke abantu abazoba khona ngibabeka izandla. Ngithi mina ungakhohlwa ukuthi abathakathi bayaphuma, balanda izinto zobumnyama abayifaka emsamo, bayifaka ngisho kubantwana bakho. Unengane ezifundile ayisebenzi, zifundile uyifundisile. Njengamanje unebusiness aliphakama kumnyama. Ngithi nawe umprofeti wabantu Dr X nogwaja kagesi lo, ngila eGauteng phakathi Doringfontein. Ngithi ke nazi indawo umprofeti azoyihambela eyokuqala lapha ekhaya. Sanibonani ekhaya eFriday komvuzini Mondlo. Ngizobe ngilapho ekhaya, ngizobe ngisekhaya lapho ngomhla ka8 kaFebruary 2025. Ngizobe ngilapha ya eFriday Cecil Emmet Hall phakathi edrobheni near Boxer. Friday Cecil Emmet Hall ngehora lesishaka lolunye umprofeti yobe kukhona kumgqibelo. Ngizobe ngiphetheke insebenzo zonke lezi ndawo, ngiphethe insebenzo entsha na insebenzo unhlanhla eningi, bese ngiphethe insebenzo ewusawuti, usawuti ozokhoroba ngawe ekhaya uphinde ugeze ngawo. Kunezinto egijima ekhaya ubuthakathi, ihamba kanje le nsebenzo. Ngicela wena ozobe ukhona ungiphathele imbewu yakho ka 400 rand, uzothola le nsebenzo. Ziningi ke insebenzo, khona ngisho amavimba moya nansi into yenhlanhla ezovula amaphupho wakho, zenzeke izinto, nayo izobe ikhona. Ngithi abantu abaqale uorder njengamanje, ngabe use Cape Town, kwaZulu Natal, Free State, Limpopo, zonke indawo siya kuposela. Fona njengamanje nanka amafoni ehla ku screen, ungayibambeleli 2025 owakho.
ngithi ngizobe ngilapho ke eFryhead ngomhla ka 8 February ngizobe ngilapha ya eFryhead edrobheni Cecil Emmet Hall ngifuna abagulayo ngisuke lapho mangisuka eFryhead Newcastle abaphuma abantu emadadeni baphume koDan House ngizobe ngithandazela phatha umhlabathi phatha umquba phatha ama-CV wakho ngizobe ngilapha ya Osizweni Community Hall ngehora lesishagalolunye mhla ka 15 February abaphuma abantu lapho eNewcastle abaphuma abantu ngizobe ngikhulekela abantu nogwaja kaGesu uzobe gijima phansi kobe kugijima kusha amakati kusha imfene kusha imkhofu ngomhla ka 15 February ngizobe ngilapha eNewcastle Osizweni Community Hall ngomhla ka 22 mangisuka eNewcastle ngizobe ngilapha ya mhla ka 22 February ngizobe ngilapha eJozini sanibonana emhlaba yalingana Jozini kade ningifuna lapho eJozini ngithi Jozini mhlaba uyalingana awu wathele ku Dr X zivuleka zonke izinto baphila abantu ngomhla ka 22 ngizobe ngisejozini eMsiyane Hall eJozini eMsiyane Hall nakhona ngizobe ngithandazela uthola insebenzo yakho unhlanhleningi 400 rand kuphela lungisa imbewu yakho kwa 400 zonke izinkonzo engizobe ngizenza mangisuka eJozini emhla ka 22 eJozini eMsiyane Hall mangisuka lapho ngiya lapha ngiya eDurban Station bantu baseThekwini mhla ka 1 March ngizobe ngilapho eDurban Station lapho ngizobe ngizovula ioffice ngokusemthethweni kodwa ioffice liyaqala ngeWednesday ngolesithathu lona lolo kodwa mhla ka 1 March ngizoba nenkonzo kusuka ekseni ngehora lesishaka lolunye ekseni abaphuma abantu eDurban abaphume ko Eastern Cape kusale inja nekati endlini ngifuna abantwana abagulayo lapho eThekwini ngizobe ngizovula ioffice ngiphinde futhi ngianointe abantu for 2025 ngithi makuvuleka izinto nakhona inkonzo yokubhidlizwa kwemsamo yobumnyama aniphumeleli nikhandiwe ngithi mina uma ngisuka lapho eThekwini eDurban Station ngakwasasa Durban Station phakathi ngizobe ngilapho ngomhla ka 1 March ngehora lesishaka lolunye Mpumalanga ngomhla ka 15 ngizobe ngilapho eMpumalanga estadium lapha ePiet Retief eKempville Stadium eMandiyeni Kempville Stadium eMpumalanga ngomhla ka 15 zika March okunye ke ngisazo-eda zonke indawo khona indawo engisazoyihamba koMnambithi ngiyeza Maritzburg njengamanje ngisahlela zonke indawo eziningi ngizwile ukuthi abantu bakhala even Eastern Cape bantu ba Eastern Cape bayakhala abantu eEastern Cape bayakhala ukukhala kwenu manje kuzwa even Swaziland ngiyazi lapho eSwazini niyakhala kodwa nikhona enhlizweni yami kakhulu enhlizweni kaNkuluNkulu ngizonihlela zonke izinto zonke asilonge izinto bashadisiwe abantu nemisamo yobumnyama uyayibamba imali ayihlali uyaya emsamo akulungi amaphupho wakho avaliwe kusetshenziwe ngithi mina ungazibambeleli ungakhohlwa ngithi abanye abantu kokungazi baze baphume bayothwala ngithi mina ungayi ukuyothwala yazi ukuthi asikho isithwalo esingenabo ubungozi ngithi mina woza kumprofeti sizokuvulela umsamo sivule ithonga lakho sivule amaphupho wakho uhambe uyophumelela ungalandi izinto ezizoxaka kusasa nangu umprofeti wabantu usethelekile zonke indawo abaphuma abantu ngithi mina bazothi uthwele mina ngizoyikhipha lento abakufake yona ngizoyikhipha lento esehlulile ngithi woza la ngizokubeka isandla zonke lezi ndawo ngizobe ngibeka abantu izandla umprofeti uyamthola uma umfuna la eGauteng ngila eDorenfontein fona njengamanje nanka amafoni uthola insebenzo kaMprofeti uthola ikhombo ka 400 rand okuyiyona akulungiselela umprofeti zonke lezi ndawo
ngizobe ngiphethe le kombo ka 400 zonke izobe ivimba moya zonke iwasho izobe zikhona ngithi mina ungaphutheka kubamba ezingelayo ungakhohlwa ukuthi wavalwa umuntu uyovulwa umuntu kaNkulunkulu umprofeti uyanithanda kakhulu lapho emakhaya ngithi ke mina every Sunday sikhona la ngabe usePretoria useSoweto siyatholakala khona lapho njalo umprofeti uyalokho uyakhulekela ubeka abantu izandla ngolesine sikhona futhi siba nenkonzo yabomama ngithi mina ungasibambeleli ngithi wena ufuna ukubona umprofeti la eGoli phatha ingubo yokulala ungafika kuMonday uzohambe nini ngosuku lelo olufisa wena ungafika Friday uzohambe Monday ufika ulalila khona umprofeti sinayo indawo yokulala phatha ingubo yokulala prophet uyanithanda bayede eNdlunkulu silo samabandla ngiyaphaphatha ngiyakhuleka lapho eNdlunkulu namakhosi akethu onke ohlanga nabe kwa uNkulunkulu ukuthi niphathe isizwe ngithi ke uNkulunkulu anibuse nonke emakhaya asidibane lapho ekhaya eFryhead asidibane ngalelo suku abaphume bonke abantu koFriday nongoma zonke indawo ngithi kuyobe kubale kuTokolosho kusha ikhotha prophet wabantu usefikile ngiyabonga fona njengamanje nanka amafoni bantu baseThekwini 1 zika March Durban Station nginawe God bless you Modimo akuhlono nonofatsi inkosi uyathanda ke abantwana ke isilwane lesokuthiwa ini ingulube. There's an animal called pig. Ingulube noma ungayifuya uyifake esibayini. Can keep it on his pig style. Uyiphakele yonke into. Dish everything to. But ayishintshi. Cannot transform. Ayishintshi ukuba ingulube. Cannot give up to be. Noma ungayithatha uyifake esibayini. You can put it inside the pig uyinikeza yonke inhlobo yokudla. Give everything. Ingulube futhi ayineliswa ayideli. The pig is insatiable. Isilwane sibi. Is a bird. Umuntu mayekubize ngengulube ngalo unqamuke ngisho izandla. You can fight. Ngoba ingulube idla yonke into. Consuming everything. Ngisho ungafaka insipho isunlight yayidla. Faka iomo yayidla. Powder soap. Yonke inhlobo ingulube ayikhethi. Everything. It's not discriminative. Isilwane sibi. It's a bird. Noma ungasithatha usivalele. Hide it. Usinikeze ukudla okuhle. Nourishment. But maske saphuma saya ngaphandle. From there, going saphuma la. From inside. Siyakhumbula. It remembers. Sambe seodakeni sidla yonke. Go to the mat and consume ebusuku siyadla. At night it's nango 1 isimila silala. Even at dawn eating.
ebusuku asilali, At night is not, ekseni asilali. morning is not sleeping. Ingulube That's a pig. isilwane esibi, To pet animal. noma ungasithatha usiqoqe usigeze Selected to wash, sibe sihle, to be whatever. clean and sigezwe sibe all, sihle, basibona abantu attracted to the people. ukuthi hawu Nkosi yami yazi yayinhle, Nkosi yami This ingulube yashintsha, pig has transformed. bayibone esibayeni People there noma with the pig iphuma star ngomnyango from exiting ukuthi the door. isigeziwe. Now it is Kodwa washed mayike down. yaphuma nje From ngomnyango there, exiting the door, yabona udaka, the mud is attracting it. iphindela odakeni. Go back to square root one. Abazodlala Coming to be nabazochitha isizungu those that are bored, abawezwa lamazwi, they cannot understand the abasoze words. They balalela. cannot listen. Kodwa labo Those abathunyiwe, people who are sent, ngoba kunalabo phakathi are kwenu people among you who abathunyiwe, are delegates, zithunywa zabo but they are messengers esezalala who are emathuneni. sleeping on the Abanye graveyard. bathunywe omkhulu Some are sent by abangabazi, predecessors. We don't even know. bafika They come emaphusheni through dreams. ebusuku At umtelele, night during the sleep, lafika ithonga the ancestor safika isithunywa ongasazi that you don't even know, sazokhuluma nawe, converse with you. ngoba kubonakala inkinga yakho The problem is known. ukuthi inkinga yakho Problem is ikufaka emgodini. you are going to the RPC. Safika isithunywa, The messenger labo arrived. bantu labo Those people abathunyiwe ngempela who are bayalalela, they are listening kodwa beze intently. ngomngani They come here as per associates. nokuzobuka abanye abantu kule ndawo ukuthi People bagqoke do know how do kanjani, they wear it. nokuzolalela umhlabelelo, ngoba sihlukene masila. We are dissected. Kukhona nje othi mina ngizobuka You ikhwaya, come to see mayiqeda the ikhwaya from there. sekuphelile njalo. It is done. Akalalela Not amazwi listen the words. who are azomthatha messaging. mbeke The endaweni. message that you can promote. Kukhona abanye phakathi abazoyibukela iy'ntombi, abanye bazoyibukela amadoda, Some boyfriends. abanye bazobuka abantu abagqoke kabi nabagqoke kahle, abanye bazobuka iy'nwele, abanye nje bazobuka le ndawo ukuthi kwenzakalani. What is happening here? Kodwa bese kubakhona lapho Are those khona incwadi ethi abantu bayafa bayabhubha ngenxa yokuswela because ulwazi. they are lacking knowledge. Yikho ithi ingoma kaBaba The hymn la says, ngibuswe khona, where I was ordained, la ngabe kwakhona isandla. embrocated, Njengamanje ubaba umile entabeni yaseKhenani la ngabuswa khona. Njengamanje isikhathi ngiyasibheka njengamanje njoba amaNazaretha noma ngisekunqabeni kodwa ngabusiswa khona. it's where God Ubaba wami umile entabeni njengamanje unyazi lwezulu la ngizalwa khona. it's where I emanate Lumile from. lizokhipha ibusiso Dish out blessings entabeni on iKhenani. top of the Mount Canaan. Nami ngimi kule I'm ndawo on top here as ngiyaconnecta futhi nakulona Amen to the Lord. ngoba ngabusiswa uyise. It's where I was ordained. Ungizwe kahle. Hear the prophet. Ngabusiswa uyise uthingo lenkosazana Inaugurated by the Lord. osolashintsha ibhantshi la ushiya lomhlaba. Transformed. Indodana esele manje unyazi The lwezulu son is left. olumile njengamanje entabeni. He's on top of the mount. Don't worry, Ubesa. abantu bangakuzonda, People can hate abantu bakhulume yonke People into speak ngawe, anything against you. bakuhlulela abantu, They kodwa can- ubaba akasoze The akuhlulela. Father cannot do Inkosi that. The iyakuthanda, Lord favors you. ithunywa They ziyakuthanda. favor you as well. Akekho umuntu owaqhibuka Oh, njengekhowe. just Awuvele like a esihlahleni, mushroom, not from awuvele the tree, etsheni. not from the stone. Abafuna impumelelo If you want success, kulonyaka ka2025, 2025. abafuna impumelelo bayolalela ene bayoyithola They'll impumelelo. discover. Kodwa labo abeze ngeindaba bayothola indaba, abayukuzuza They lutho. won't benefit anything. Ngoba vele abanye phakathi People kwethu among us, bebesemakhaya, they were bebeyizingulube abanye, piggish. abanye bebedakwe iwayini, abanye
abanye bebephuza utshwala, abanye bebesebufebeni, abanye balala isinoma kanjani emakhaya, bebesuka khona kule ndawo balizwa They izwi heard the word, abahambanga did nezwi. not take it away. Abanye bakhona phakathi People are kwenu present among you. babuya khona emngulubeni kodwa inkosi izobageza ngoba iyabathanda. God favors them. Abanye kade besemakhaya They were at home. bebesenjabulweni, They were excited. ifundiso zonke zala ekhaya Doctrines of this bathe place. bangaphuma They ngomnyango exited the door. bahamba bayobhukuda. They went there for swimming and surfing. Abanye odadewethu Other ladies, baphuze badakwa balala isinoma kanjani basikhohle ukuthi bangobani emakhaya, bavuka kweminye imibhede abangayazi. Abanye abafowethu phakathi kwenu bavuke kweminye imibhede noma ekhaya la ukhona wavuka nabantu ongabazi embhedeni. people that don't know, Njengamanje uyazazi awukho you right know you are not righteous. and inhliziyo Your yakho heart iyakutshela. is complaining. Ithi ingoma kababa The isazelo hymn says, singishiye ngedwa. guilty conscience. Njobe ekhuluma kanjena ubaba The Father bakhona abanye phakathi kwenu people of the inhliziyo yakhe iyamtshela ukuthi mina telling you, me, ngibuye ekungcoleni. my conscience is not clear. I come Nanguya from khona. dirtiness. It's where I come from. Bakhona namhlanje bamile People, they are up here. Jehova akadandaba nokugqoka Those got kwakho. nothing to do with your attire. Njoba sila sonke sizogezwa, Come to be washed. sizogezwa Come to be washed. ukuze ithunywa zasezulwini Messenger from the realm of spirit. amathonga wethu angena ngale ezweni likamoya lokuthula Where there is tranquility. ukuze asondele So that we could be Ekulaleni attracted kwethu. during our sleep. ekuvukeni kwethu, ekuhambeni kwethu, Our approach. angasifumani sinamanyala Not full of ngoba abanye abantu immorality. abaphuphi phakathi Some people are kwethu not ngenxa yokuthi free balala because emanyaleni, they fornicate. izindlu zabo igcwele amanyala, Full of immorality. imizimba yabo igcwele They're full imkhohlakalo of unrighteousness. ngoba inkinga ekhona Problem is, okumele ilungiswe what must be inhliziyo. rectified is a heart. Makungakalungiswa If the inhliziyo heart is zabantu still not la eSouth upright, Africa kusazobulawa abafazi, women will be kusazoreyishwa ingane, femicide, children will be kusazokwenzeka izinto eziningi ephalamende basazontshontsha. they will erodate. Sengathi ngake kubizwe lonke iphalamende I wish there could be lizofakwa la someone bring the lizolungiswa inhliziyo zokweba imali zomphakathi, kubizwe wonke amameya yingoba abayifuni intshumayelo ngoba bayazi ukuthi iqiniso likhona endaweni kaJehova. genuineness and the facts are there within the church dwellings. Angeke avule ithuba umongameli Opportunity must be akabize given to lonke the iphalamende president. abize amaminista sizowatshela ukuthi uNkulunkulu uthi lungisani inhliziyo Please zenu correct your hearts. Do ningezukweba, not come and ningezukutshontshela Do not imphakathi, erodate from ningezukwenza i-corruption. inkohlakalo. wonke umuntu okhona. Everyone. Uma kungalunga inhliziyo If our heart could be ngisho clean, imndeni ngazwana, could be in good akekho harmony. ongaphehla amanzi No one amnyama can aphehle prepare lomunye amanzi water amnyama. of affliction Uma within the kungalunga family. inhliziyo If the heart kungaba could be khona okay, ukuthula actually, there emndenini. could be a tranquility Uyabona and nje phakathi harmony kwenu among us. abanye bebehambile People, they balimele go, balinyazwe they are abanye injured phakathi by emndenini. people who are next of kins. Inhliziyo The heart, uNkulunkulu akanamsebenzi God is ukuthi uhamba not- ngani ngemoto enjani njobula what kind ugqoka of impahla edura attire, kanjani. expensive attire, Into okumele ibe what yinani must be elidurayo phambi kaJehova. valuable in the presence of God Inhliziyo yakho, is your heart. inhliziyo yakho. The heart. Uma inhliziyo yakho If your ikuphikisa heart is opposing you, iyovunyelwa ubani? who's going to allow Ngoba it? The ababulali killers and the nabaphikisi opposition parties, they are basenhliziyweni. within your heart. Indaba iqala enhliziyweni. Emanating from your heart. Inhliziyo The heart
iyafihla iyathukusa amanyala. hiding Kunabantu immorality. abaningi phakathi kwenu abakhona kule ndawo abafihle amanyala enhlizweni yabo. Righteousness within them. Abanye babulala abantu, abanye balala nabafazi babantu, abanye namanje basaqhubeka, abanye bayathakatha phakathi kwenu. Uyazi ukuthi mina ngabulala ngomuthi, ngalanda umuthi. I collected a sorcery charm. Kunabantu abangasebenzi emsebenzini walanda umuthi okubaxoshisa. Inhliziyo yakho yonke lokhu irekhodile. That is recorded. Nakwenzayo futhi la There on the siyakhona. realm of the spirit. Yoboshwa inhliziyo yakho. It's gonna arrest you as well. Yonke into nento Each and everything. nowaxabanisa umndeni, Conflict within the nowaphehla amanzi amnyama, water of affliction. nowafaka umhliwa, nowahamba wayothwala Will be initiated. kwalandilwane To collect wayifaka influence. ekhaya Put them at home. ngoba nihlula ukulungisa imisamo yokhokho benu bese nihamba ndothwala Go and get yourself nolandilwane to collect nifake emakhaya. at home. Isilwane Evil creature, ukuthwala occultism akuhlangani has nethonga. got nothing to do with Mawulanda isithwala ulanda inyoka noma ulanda utokoloshi. water sprite. Angikhuluma eSouth Africa. Abantu bengizwa bonke. Understand the prophet. I don't care ukuthi uyinyanga What are you, the divine? ngoba ikhona inyanga original and sangoma origin bese bakhona ifake. There are some bona fides and Ama-fake copycats. lawana ey'nyoka endlini Copycats zawo. with serpents within their shrines. Njoba nabaprofeti bekhona bama-fake Some of them are false. abasebenzela izisu They are zabo. working for their tummies. Bahamba bayothwala babheke koMozambique bahambe zonke indawo bayothwala. To be initiated through Abasebenzi baptism. ngobungcwele. Don't work with righteousness. Ubaba wami ongizalayo Spiritual family. Inkosi yamaNazaretha, Lord of the Nazareth. Isaiah prophet Shembe Isaiah Shembe. akazange athwale. He did not initiate. Wayesentabazwe He was on the Mount of Harrismith. elusa inkomo Taking care of the engumfana. word as a boy. Kwafika izwi The word came. sengishola ngizalwa khona. It's where I emanate from. Nami ngiyimbewu I yakhona. am a seed and Ngokukamoya. offspring through a Noma spirit. ngisencabeni I'm a- ngiconnectile. I am connected. Yingakho ubona kugcwala la ngisho amaNazaretha ngisho koThekwini ngoba ayazi They are aware. abanye ukuthi ngabusiswe eNazaretha. I was Ngabe blessed kwisandla in inkosi Nazareth. yamaNazaretha uthingele unkosazane. Anointed by the Umuntu Lord. nomuntu unegift yakhe. You got your own potential. Sengathi ungavusa seduze kwakho uthi vuka. Wake up. Awumbheke eduze loselela umthinte umuntu awulalanga ngani na. Ubuwenzana ebusuku. What have you been doing? Ngoba phela abantu abalala ebusuku bayakhwifa bayathakatha. Spitting and practicing witchcraft. Sanibonana enqabeni. Good afternoon within the church. Sanibonana enqabeni. Good afternoon within the church. Sanibonana. Good day. Unyaka omusha Happy New Year. 2025. 25. Nginesho. You know, goodness. Unyaka weyibusiso. You know, blessing and Unyaka wempumelelo. success and prosperity. Konke okudliwe isikhonyane. Uthi baba ngimtshela ukuthi kuzobuyiswa. If you believe what yena baba. Yes, Father. Hliziyo Lord, uma sikule ndawo we are here. sizogezwa. Come to be washed. Sizogezwa ngisho ama-altar Even on my altar obumnyama of unrighteousness. ngoba kunabantu There are people. abakhona la They are present. abambethwe ama-altar obumnyama obuthakathi. Evil altars. Abanye abaphumeleli ngenxa yokuthi kunama-altar asetshenzisiwe Altars that are avala utilized izinto to zakho. lock your matters in.
kunama altar altars. afaka wena Before you ungakazalwa were given birth, esibongweni sakini wazalwa sekhona were given birth and you Ama-altar inherited the obumnyama. altar of unrighteousness. abanye abaphumeleli Some ngoba people are not indaba isuka succeeding. back It's emuva emanating from where they bengakazalwa originate. kwaphehlwa amanzi The amnyama water of affliction kwafakwa prepared, imdliwa alien ancestor noma uthi uyazama ukuganwa trying to get married. You akuganeki cannot get married. uyasebenza imali You're awuyiboni working many finishes. uyafuma Your uzikayihlo home is empty-cated. abanye Some abazenzi people it's automatic. benziwa ukuthi kunama-altar obumnyama. The altar of unrighteousness. They are Afakwa. evil deposited. vale yonke into They are looking everything. khona ama-altar There are altars. abanye njengoba ngikhuluma nje banama-altar ey'chitha Altars of abanye ama-altar ey'lwane bashadisiwe phakathi kwenu bashadiswe nemimoya evil spirits. bahamba nemimoya They are with evil balala spirits. nemoya. They are sleeping with evil Abaphuphi spirits. lutho. They don't dream anything. Baphupha amaphupha They ukufa. dream all the nightmares. abanye izinto ayilungi Things bafundile that are ey'koleni educated baney'tifiketi with some credentials. yonke into zonke iy'mfanelo zasemhlabeni Everything that is needed. but no job Umsebenzi awukho. abanye kufumuzi The kayise home is ekhona dedicated hayi to ngoba the ezenza present. Not kunalento by eyafakwa intention. Something is instilled e-altar lakini on your altar there at home. kunabantu abaphuma People that yisi went izinto out. esizoyibulala Those kulo are the things 2025 to destroy them. 2025. kunezinto Things ezenzakala emndenini wakini ngaphakathi kunezimpi zangaphakathi warfares and squabbles namanje zilwa are nawe still ngoba fighting igezwanga against you because they are not cleansed. sanibonana enqabeni Good afternoon. sanibonana enqabeni Good day within the church. uNkulunkulu ufuna inhliziyo yomuntu wonke okhona ngaphakathi Heart, akabheka ukuthi ugqoke kanjani how you are wearing abantu abafuna ukuphumelela to succeed. abazovula inhliziyo Open their balalele hearts and listen. abantu abafuna inhlanhla Lucky abafuna isibusiso blessing. yilabo Those people abayovula indlebe zabo open their ear. ngoba ukhona ama-altar obumnyama aphila kini ayalwa njengamanje njengoba ukhona la kodwa if you believe ngeke azabe namandla sowakhipha empilweni yakho There will be sarcasm. zavuleka izinto zakho wathi yaba baba So say yes, Father. yaba baba wathi ngisiza baba kulo 2025 2025. ngigeze baba Watch me. kovuleka It will be open. kuyovuleka Gonna be open. awume ngenyawo uthi kuyovuleka awume ngenyawo ume ngenyawo Stand up. awuphakama izandla uthi kozovuleka Hands up. It will be open. uthi kuzovuleka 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 It will open. kuzovuleka kuzovuleka Open. sit down Get seated. hlala phansi Hlala phansi. Get seated. lalela la Listen.